Lekubantu nje ngayo umbeje ngayisemdlela umona wakho omayogati noma ebhembela kumayogati ngoba ngayisemthathe naye futhi ngeke ubhembela ngisho umhlaba lo ungabali ubhembela yedwa ubhembela umhlaba cha ibhembele lethu kahle kahle umayogati inkosi kaMaskandi yabo igenge njengo quality wasondelana nawo vele yagenge yakona ukuvelela ebalazweni kodwa labo bantu kahle kahle abawona uMaskandi ukuthi ngoba sebe bangena kuMaskandi ngoba phela abantu bathi sokweseka cha yabo bangenile nje kodwa cha abekho ukuthi mhlambe bona ngoba phela uMaskandi ufika ngokuvela ngokuba uMaskandi yabo omenzi bavele ngakho ukuthi beshayela ingoma ofala bavele ngakho ukushaya ingoma yabo so baningi abantu abayivelela ngakho ukuthi uvela ngoba uMaskandi kube khona laba bavela ngokuthi singosomahlaya so sesikubantu sesingakwazi nathi ukuzama ukuthi siyobeka isinko etafuleni sihlabele ngoba phela ngathi mama view meke wathi ukuthi yabo ucabanga ingoma kanti ingoma ayifani ukushaya ekhaya hayi khona kwenziwa kusho phela lokuthi kodwa ayifani kusho bese limkhiwe ekhanda sefaka imbobho lokhoza la ukuthi kumele uzwakale vona umvile bonke njalo hayo linjalo ubani ukuculela umsangano ngiyeke uphungale nje ngiyeke umayogati ubani ukuculela umsangano Kwala fanele yabona ukukhisa akabuzo hayi phukale njalo somqasha labantu hayi ke abafuthu bayacula njengoba ngibeka nje ukuthi hayi abafuthu abanye bama content creator so ababona uMaskandi so abantu bama content and then sebewela nangapha kuMaskandi so kushuthi nje ngathina abantu abakhona kuMaskandi cha bayacula abafuthu umsebenzi wabo omuhle right yazi nomfethu ukuyilungisa inkulumo siyiqoqe yonke kungabe ngazathi sihlangane ngokugxeka abantu asithi kunabantu abama entertainer ngeke sisho njalo sibaningi umuntu nomuntu ayikhulumela no anje manje ithine sikhulumayo la sikhuluma collectively so kumele sivumelane ngaloko ukuthi wonke umuntu acula yena okwakho ubani ucula ikaka uthi uqeda ukulwa nophungale nje manje uthi mina ngicontent creator ukushaya ekhanda kufana uma sobela tapa ndakusamela aqhubeke useshilo nje wena umbuzo wakho uphungale nje uthe eqaleni imuphi umculo kaMaskandi engingathanda ukusebenza naye ngakubalele sengisebenze nawo okusho ukuthi laba bawo uMaskandi ngomningi ngisinesifiso sokuthi ngisebenze nawo bese kuthi laba bama content cha laba bafowethu cha sebengangisiza ukungilekelela ekuthenini nami bengiveze kubantu hayi ukuthi mhlawumbe ngisebenze nawo cha yabo njengombeje nje mfowethu ngingasondelana nombeje ngoba futhi hayi cha uxolisana uyakho unekhono lokuthi ekuthathe kubeke ebalazweni and abantu bekunake ngoba italent esinalo yabo njengami njengoba ngumculi ongakaveleli kangaka kubantu so mengingasondelana naye umbeje mhlambe ngakwazi ukuthi abantu bethi hawo lo muntu uvisondele nombeje ngivele ebalazweni kodwa mase ngithi ngisebenza nombeje umbeje kahle kahle phela kayena uMaskandi weqiniso umuntu nje wecontent ufelani umbeje ufela uthi waqale wenza ivideo wase uyacula wawumela aqala acule bese wenza ivideo ikuphi kahle kusho ukuthi kube waqala ngokucula ngabe umbeje kadumile nakho so umbeje udumile ake silungiseni khona ingoma yaziyo kaMbeje so yirubala ngoba usuke naye la ephendla khona uSweet ethi le ngoma ethi imopho ngasagubesi wakusendela yona hayi ngoba wayibani ingoma Sweet manje wakusendela yona uyazi ngoba wakusendela yona hayi wathi usinterview best friend no ufuna umshado wefuna lokho vele hayi badla ngangeke kwenza lokho ngabe kumanje ngabe ngisashadile manje ngakushadile wayezohamba befethu kunezinto wayezohamba mfethu ngiyakutshela ayibafona ukuzokuthiwa umuntu wenza ibhalo esweni athola mina wena yazi ukutshela something yabona indoda anayo kumanje usekhongo ubaba engane yakhe yokuqala shiye ethi uzofuna umsebenzi eSouth Africa hayi ngangazothi unengane mina ngeze ngazothi unengane ngwasekuyele ku ayakubona wafika khona nje uyophokoyida ngomanje akuyanje manje uhamba lo muntu manje uthi beyila kakhulu